said the wah bap, the loo bap, the lap bamboo, said the bap bap boogie the boo. Oh, baba kunokuhlalahlala ngibuye ngizoqhuma isibhamu lapha kimi. Awu, man. Yena watraina le emasosheni kodwa agcine ngabanga ilona. Ya impela impela ngoba naso lesi sibhamu ohlala usizwa siqhuma wabuya naso emasosheni. Kodwa usangabuyela le kwi-Meritan. Isikhathi sisavuma. Ah, angiboni ngoba isikhathi asuspendwa sona laphaya siningi kakhulu. Mhlawumbe usengathi uyabuyela neminyaka isamvuma. Oh. Qinisile. Awu. Manje nkabi ngabe uthandana nesosha nje. I'm sure ngabe sibeka idrink lapha mwezi. Phela nemali amasosha ahulumeni. Awakubamba kodwa nombani. Ya wena. Usumemeza igama likaMbali. Yabona noma engakaze asibambe oqotsheni ngqo kodwa khona ngelinye ilanga la kwake kwapheshe kwashuba. Sorry bhuti. Uba umbani? UMbali. Kunentombazane eqeda kufona la manje efonini yakho. Ithi uMbali. Oh, a a a ngabe ngidlala ngawe. Kodwa phela mhlawumbe kungenzeka bekuyi-wrong number. Ufonile ngayi-answer. Ngathi hello. Wathi sawubona, sacela ukubuza ngingamthola yini umnikazi wefoni? If bekuyi-wrong number, wazi ngani ukuthi akusimina umnikazi wefoni? Ish. We, eyi, angazi-ke lapho. Yazini-ke kusukela namhlanje i-call ne-call ezongena kule foni uzoyi-answer ukhulume phambi kwami or else uvele ungayibambi. Siyazwana? Awu, kodwa baby besingekho isidingo. No, sikhona isidingo. Why ingabanga i-wrong number yomuntu wesilisa? Why kufone i-wrong number yomuntu wesifazane? Phela baby angithi angikwazi ukuthi ngizikhethele mina ukuthi ngifonelwe i-wrong number eqhamuka kubani. Yingakho-ke i-call ne-call ezongena la uzoyi-answer ukhulume phambi kwami ngikubuka kanje emehlweni. Siyezwana babe? Hello. Hayi, seku right. Sesingakhuluma. Awe bafo. Hey, hayi yonke into i-right bafo. Angithi phela bese ngasenayo inamba yakho. Bafo. Bese ngasenayo inamba yakho. Ngithi phela thina siyaphuza silahle namafoni yonke lento kodwa ke ngoba senginayo bafo. He? Ngiyakutshela wena. Ngabiza uMbali ngobafo mfuthu. Ngobafo. Awu. Kusakuncane lokho. Uyazi wenzani Thando? Yey! Hawu baby. I-SMS le. Etoilet mfowethu. Etoilet. Ungabona usilinga unjani la ngaphakathi. Uma mbobo mbobo. Tshontsha isibhamu noma ubuyisa umbali. Ya wena. Ngithe usumemeza igama likaMbali. Pho wenzani? Wenzani? Nase mfethu kusuke kwagijima isandla phambili. Ngiyabona isiyangena nawe lento yobusosha.